Hey, konje khona amadoda asahlalelwe umthwalo wokuyoveza izingane komama. Khona amadoda asahlalelwe ukuyotshela amakhosikazi ukuthi hey manje mama kwenzeka iphutha la. Ngathi ngithi ngaphunyuka. Manje ngase kaqonga kwenzeka iphutha ngayinye intombazane yangibuka manje isho nami ngase ngayibuka. Maye isho kwase kuyathandaneka ngephutha ke maye sajola ke maye le ntombazane ngayizwisithi ikhulelwe manje ngathi mina yathi yona hayi phela ingane yakho manje ke mina ngangavele ngangazi ukuthi ngizophika kanjani ngase ngathi hayi le ngane ngiyimukele manje mama ngiyafisa ukuthi le ngane uyazi nginika amathiphu njalo ukuthi inika amathiphu njalo ukuthi kubikwa kanjani ngumama ekhaya maye le ngane leyana ke lo sisi ke wasethi yena ufuna ukuyiletha ke la ekhaya ngathi mina kaqalame kancane ngitshele wena manje ke uthi phela yena ingane iyakhula ngoba manje ngikhuluma nje sino 3 months okanye mhlawumbe sino 6 months. Kodwa ungayithini nje into enjengaleyo we madoda uqala ngapi nje mawuthi uyobikela unkosikazi ukuthi manje noma straight ke let's say mhlawumbe you are in a relationship unomuntu wakho nje girlfriend or straight and uyakuthemba wazi ukuthi nje uzatshela abanye abantu besifazana nathi mina shem uNkulunkulu wangibusisa ngathola nje indoda eright yaze yama inandaba namantombazane umuntu nje ongenandaba ngoba hayi angimazi yabonje ngaze ngimsolele lutho ngaze ngimazele lutho kanti akazi ukuthi unengane ngaphandle usuqonywe waze wazala ingane and iyakhula phela manje kushaya isikhathi sokuthi ufuna uyibike ekhaya uyilethe ekhaya nkosikazi and then ivele ihluphe uze siubikela kuthiwa ilala ebusuku manje kade siye komnye ubaba nje kade ngivakashele nosisi wami esontweni lakhe bafe baprofita laphana bathi lengane idinga usiko nje kudinga ukuthi ihambe iye kubo iyafuneka ukuthi manje ingane ize ekhaya inkinga inkosikazi akaza umtshelile and kuleso simo esinjalo uyahamba uthi uyobikela uma wakho noma uyobikela odade wenu ngoba uyitshela ukuthi bethi ungasifaki lento nje kufuneka kumisa ivela angifuna ungalifaki igama lami ukuthi ngangiyazi leyo nto angifuna ungiqathe no squeezer mina. Uthola ukuthi sihleli namadoda siyahlala siyaxoxa siyahleka khona la kodwa indoda ibambene nenguqunguqu nje ukuthi kusafuneka iyobikela unkosikazi ukuthi manje mama la kwenzeka iphutha ngathola ingane ngaphandle ngoba lento enganele into eyinkinga ngabe kulula ukuyibika manje inkinga yeqiwe endleleni ngoba kungeke nje uzumthandaze esontweni njengoba ngiyisiyoni nje sethi umthandaza hayi kunesimo sente ehamba njalo ivuka lapha kuwe ibe yisimo sente umeqo nawe uzube njengomuntu ongazi uthi manje ubamba isimpo sente ingane encane wathi mina moya kuyini lokho wathi moya hayi ingane ehamba njalo ilokhu ilethwa umuntu wesifazane kube sengathi uthi lo muntu wesifazane wabe sehlangana nawe endaweni yento eyiphupho kodwa kwase kuvela ingane cha yabo kube kunjalo ngabe kungcono ngoba ngabe amadoda ayakwazi ukuthi hey manje kunomuntu wesifazane othi waphupha lana manje sahlangana ke ephusheni kwase kuqhamuka ingane manje cha kusuka wena uhamba uye khona and uthola ukuthi lengane uyifihlile nje mhlawumbe lo muntu seninesikhathi esinthandana ngiyamxolela lo onesikhathi eside bethandana ngiyamxolela lo othola ukuthi mhlawumbe intombi mhlawumbe bano 2 years 4 years bethandana. I'm not condoning indaba yokucheater. I'm not saying ku right kubantu abanabantu babo nabantu abashadile ungizwe kahle ngithi ngiyasibona istory salowo ngoba naye usuke elindele noma yini lowe one night stand lo bethu uyantshontsha ngampela uthola ukuthi mhlawumbe uyitshela ukuthi nayo intombi ilahlile nali ithuba livela noma kulahle yena avela thola intombi balale kanye one ivele imithi intombazane
avele uzisithi and mangabe umuntu esemithi uzosethi emva kweinsukwana kade nihlangene athi yazi angizizwa kahle ma uyindoda uyaqala lapho umuhla kaniphila ubone ngathi kunenkinga la ezoqhamuka umzibe ngalolo suku kuse futhi aphinda iqhube lento yakhe hey angikho right yazi uyabona lo suku ayosho ngalathi akudleki uzwe inhliziyo incane we hayi kubhedile baba kubhedile hamba ufuna umqashi uzokubulala umfazi madoda sizonibeke emkhulekweni mayikhona indoda esahlalelwe yicala lokuthi kufuneka iyobikela umama ukuthi kukhona ingane encane ezayo nomezelwe ngoba omunye mhlawumbe ingane siyahamba sifunda nokama bamsendela izithombe zengane ngiyamajina nje uzusendela izithombe zengane uhleli nonkosikazi uzoyibuka la eduze usibuka uqeda usidilithe same ngoba uyasaba ukuthi unkosikazi uzoba ukuthi useyi-advert yabo lama advert amanabukeni okuhamba ingane kanje ukube namahloni usabe ngisho kuyibuka ubone ngathi unkosikazi uzovele athi hey ngoba ukhona la umuntu esizana akaxoxe khona yabo mawuzazi ukuthi unecala khona eveliyele ngakhona ekutheni hey yabona nje inkosi impela abasebelingiwe abanye abantu besifazane ngingathini nje kodwa sekuvele kuqhamuka ingane nje hey lapho uthola ukuthi khona mhlawumbe iyohlanganisa u2 months noma u6 months uma uke wezwa kukhala ingane ukhala ingane mhlawumbe ngaphandle uhleli endlini uzokala ukuthi hey yini le ushaya uvalo cabanga ukuthi mhlawumbe usisi leyana usehlulekile ukukulinda ukukubekezelela uyayiletha manje ingane hey yini le hey ablengane bangumsindi athi unkosikazi hawu ingane kasibani manje akamakhelwana awusazi ukuthi usibani bani unengane uthi ngoba inhliziyo enecala ayikutholi ukuphumula bafethu ay yo konzima la ngaphandle amadoda asahlele icala elingaka kodwa mina bengithi zijube mawubona le video vele umtshele namhla ntambama uphelelwe icala mawubona le video vele umtshele namhla ntambama ukuthi mama noma ungaqala noma ungazosebenzisa mina uthi khona umuntu engimbonile lapha ku TikTok ubethi asiwabika amacala ethu mama ngiyazendlala ngiyalibika icala kunengane ebengisaba ukukutshela ngayo manje idume kube kanye cace wazi ukuthi impilo ngoba akusizi le mpilo oyiphilayo lebhlungu lokuhleli nawe umuntu esifazane ihlungu lempilo yokulokuhleli ngikhombisa umuntu wakho le video uthi baba mawukuthi khonto ongifihlela wona vele ungitshela ngoba akusizi lokuhlala kanje kanti kunengane esazovela ngcono vele wazi